Yebo, hhayi njalo ayijiki. Yazi singakhuluma konke, sikwenze konke, sisho konke or whatever. Ekugcineni mfethu, ingqikithi yendaba ilapha kuwe nabantu bakini nomsuka wakho. Mina uyohlala ungizwa mfethu ngithi angiyena wakini. Angiteleli, ngikhuluma iqiniso. Angiyena wakini. Uyohlala ungizwa ngithi mina buze emsamo wakho. Angiteleli, ngikutshela iqiniso. Uyohlala ungizwa ngithi mina enza okuhamba nani nabakini ngokwesimo sani sohlanga lesihlabathi. Mfowethu, imbewu root uma itshalwa kwesihlabathi esithizeni for a specific purpose. Alright? Umbila uma siwutshala kwisihlabathi esithize, sibeka imbewu yombila, sibeka imbewu yani ye green pepper, ya-anyanyisi, yatamatisi nani. Siyitshala kwisihlabathi esithize ngoba siyazi ukuthi emva kwesikhathi esithize sizovuna okuthizeni. Ukuze sivune, kumele hlahla siyibheka, sihambe semasimini, sithele. Right? Okusho ukuthi indaba yokukhula okanye indaba yemvuno yokuvuna ilele kuphi? Emasimini. So literally ukuthi wena siqu sakho uye lapho khona ngithi emasimini, uthela amanzi, uyabheka kahle okuhlumile, uza negeja lakho nani ngihamba phela namasimini nogogo wami. Ubabili-ke mina-ke ngala nangala. Hambe lapha emasimini lakho nishaya ulayini ube mude. Bese nalokhuza lapha ntshale bese niyathela amanzi nani. See? Hlahlani bese nizobheka emasimini. Do you know ukuthi even in the non-physical or in a spiritual sense, mangithi mina kuwena, ake ngihambe ngiye ensimini, ngisaye ensimini ngisayolima, ngisaye ensimini, ngisho nesitsotsi nobugebengu nani, uhambe lapha elokishini uyazi ukuthi hey ngisaye ensimini ngisayophanda. Ngobani? Umuntu mayesensimini uyowenzani? Usuke ufuna ukuyovuna, ukuzuza angithi okuthize. Mfethu, when I talk, listen. Ungalaleli ngomona. Ngiyakufundisa. I don't have to. I'm not doing it for you. I'm doing it for those that hear these things. When I'm ungazizwa, it's okay. My messages are timeless. That's why namhlanje kunomuntu owazi ulalela imessage 8 years ago. Athi shit ngiyibona manje. It's timeless. That is why ngikutshela indaba yomsamo wakini. Ngoba umsamo is timeless. Isikhathi salapha asihambi ngokuthi 2 o'clock manje, 3 o'clock manje, 5 o'clock manje, uLesibili, uLesine, uLesihlanu ini. Ihamba ngani ngama generations la Shandisi bafo. Generations. That is why makhona umkhokha, it becomes a curse. It can also be a generational curse. That is why makhona ingane ezofika nengqakazo nempumelelo la ekhaya, and then we can call it generational wealth. Come on bafethu, I can't be teaching basics. Dango.